siyalengela lasemude labashokobeza kanani vele mbasukelile tema fika basathi uzele wethi labona mntakaduma ngoba uzele ingumbuluzane yathi laba ngabona besizwe ngokuhlanganyela wena uzele inyanga lenhlazana nobona besike bemgebile inkutha kuthi amacelo lagqobanya yazona loliqhwama tipa neduze nekubazi nje buka sivalelise sathi ngiyakwesaba mthakathi maqhebela ngoba ngabe uyishaya isuba ngozalo lwakhe yimi ngumpusha umuntu ayiwele qede kwabazi ibandla lithi mpusha ayiwele kusuma umuntu oyisituse leso since 1952 thatha somsenga samila ngayehla kumuze manje kanti 2008 sehlula iy'mbuzi ngisegola ligqola amadoda ngoba ngasifonela ngasaya ekhaya wahambe ethi uyofuna umsebenzi nami lapho engizoyifunela khona amadodana ngiphume enqudi kwagxobanya abafana kwantombi egqoba ngekho kubantu abahlakaniphile kuse-NGO kwela bashokobezi uthi ngithule khona lapha woza wenkululeko woza wenkululeko woza wenkululeko woza wenkululeko woza kululeko woza kululeko Yeah.
ulena mama ulena ngalengo lezendawo ulena mama ulena ngalengo lezendawo ngwadulena mama ulena ngalengo lezendawo ulena mshelwa ulena ngalengo lezendawo wonyakala wamshaliwa mimi yakala wamshaliwa mimi uzongoma wamshaliwa mimi wonyakala wamshaliwa mimi wamshaliwa yakala wamshaliwa mimi ulena mama ulena ngalewa lezendawo ngwadulena mama ulena ngalewa lezendawo nyakala mimi wamshaliwa mimi kubala la besizwe ngakuthalanjani lando yamithol kubala la besizwe ngakuthalanjani lando yamithol kubala la besizwe ngakuthalanjani lando yamithol kubala la besizwe ngakuthalanjani makifa waze kwaphela madoda yami ngakuthalanjani makifa waze kwaphela madoda yami ngakuthalanjani lando yami kubala la besizwe ngakuthalanjani Zenkoma mimi wamshaliwa mimi wamshaliwa mimi wamshaliwa mimi ngikwaze wathathwa ngisafuna nasengibuyelekhaya ngikwaze wathathwa ngisafuna nasengibuyelekhaya ngikwaze wathathwa ngisafuna minuka nasengibuyelekhaya angisafuna nawe mama angisafuna nasengibuyelekhaya angisafuna nawe mama angisafuna nasengibuyelekhaya ngikwaze wathathwa ngisafuna nami nasengibuyelekhaya mama oh mama ngiyavuma ngitulekile emendweni
mama ngiyavuma mntanami ngosuku ehlulekile mendweni ethula mntanami ngosuku mama ngiyavuma mntanami ngosuku ehlulekile mendweni ethula mntanami ngosuku mama ngiyavuma mntanami ngosuku ehlulekile mendweni ethula mntanami ngosuku ehlulekile mendweni buyela khona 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 ngosuku mama ngiyavuma ethula mntanami ngosuku ehlulekile mendweni ethula mntanami ngosuku mama ngiyavuma ethula mntanami ngosuku ehlulekile mendweni ethula mntanami ngosuku ethula mntanami ngosuku ethula mntanami ngosuku ngifaneka ngikwazi thathwa ngisafunuka nasengibelekayo angisafunuka nasengibelekayo mama ngiyavuma ehlulekile mendweni ethula mntanami ngosuku mama ngiyavuma mntanami ngosuku ehlulekile mendweni ethula mntanami ngosuku mama ngiyavuma ethula mntanami ngosuku ehlulekile ethula mntanami ngosuku mama ngiyavuma ethula mntanami ngosuku ehlulekile mendweni ethula mntanami ngosuku ehlulekile mendweni buyela khona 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 ngosuku ngifuna ukudla ngifuna ukudla nawulisa ngifuna ngidlambe mntana ngosuku ehlulekile mendweni ethula mntanami ngosuku
Zentol umuntu Semabula wengimane ngiselemeta Ilokwamba nekathilele ziroma Nowa umangawe usemachuchupi Isizentol umuntu Zokumbeleli Wezulu liyatu mabengi funi wembo Numsheliwa ilale anshani ngale ngambona Wezulu liyatu mabengi funi wembo Numsheliwa ilale anshani ngale ngambona Aibo izulu liyatu mabengi funi wembo Numsheliwa ilale anshani ngale ngambona Izulu liyatu bengifuna umbona umsheliwa ilale anjani ilale ngambona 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 wena uthi ngale ilale ngambona ilale anjani ngilale ngambona wena uthi ngale ilale ngambona ngantana ilale anjani ngilale ngambona Wezulu liyaduma bengifuna uyambona umsheliwa ilale anjani ngilale ngambona Wezulu liyaduma bengifuna
Yothokoza umoya wami ukumbona nje ngisho ukumbona nje yothokoza umoya ukumbona nje ngisho ukumbona nje yothokoza umoya ukumbona nje ngisho ukumbona nje kuphela yothokoza umoya ukumbona nje wena uthi ngilale ngambonanga mntana wena uthi ngilale kanjani ngilale ngamboni wezulu liyaduma ngifuna ukuyamoya womsebenzi ngilale kanjani wahlala njena wathula siqhumaqhuma yilweni ungenami wahlala njena wathula siqhumaqhuma yilweni ungenami wahlala njena wathula sishakadula yilweni ungenami wahlala njena wathula sishakadula yilweni ungenami sishakadula mnganami siqhumaqhuma yilweni ungenami sishakadula mnganami awunkosami siqhumaqhuma yilweni ungenami sishakadula mnganami awubakithi siqhumaqhuma yilweni ungenami wona woma ungenyela sile ndaba ngoba sikwenzayo bungubethu loma ungenyanya sile ndaba lokho sikwenzayo bungubethu Sikamuka kukala bechakadula yilweni ungenami sojabula sikamuka kukala bechakadula yilweni ungenami sojabula sikamuka kukala beqhumaqhuma yilweni ungenami sojabula sichakadula mnganami awubakithi siqhumaqhuma yilweni ungenami wahlala njena wathula siqhumaqhuma yilweni ungenami hayibo msuzona ngoba lazi kalala hayibo msuzona ngoba lazi kalala hayibo msuzona ngoba lazi kalala Thina siqhamuka kukhala bechakadula yilweni ungenami sojabula soqhamuka awubakithi shakadula yilweni ungenami siqhumaqhuma mnganami
awunkosami chakathula yiwe nongenami sichathulwe mngani wami Sanibonani babukeli lapha emakhaya nonke nje nabalandeli bomculo kaMaskandi noma umlandeli nje wamuphi umculo okhona la emhlabeni. Ngibingelela nje mina ngibumgqumeni umfana kaKhumalo ngidabuka lapha ya enquthu kwaXobanyawo engunjini kodwa ngisempofane manje. Engifisa nje ukudlulisa abafowethu ukuthi ngibonge isupport enisinikeza yona singoMaskandi noma thina siwumgqumeni. Bese ngithi kunina ke ngicela ukuthi enikwenza kithi nikwenza nawe abanye niqhubeke nje njalo nisibambe ngezandla zombili njengoba nisibambile nathi sizoqhubeka simculele futhi njengoba sijwayele ukucula. Bese kuthi lapha ningaboni khona kahle nisazise khona sikwazi ukulungisa lapho kungalungile khona. Mhlambe okunye engifisa ukudlulisa kakhulu kunina bathengi bomculo wethu. Sesikhulume kaningi noma sekuyikhathi eningi silokho siphinda lokhu ukuthi sicela niyeke bafowethu ukuthenga umculo lona ongamafake ngoba uyasilimaza. Manje sekungaphezulu kwamandla ethu. Engicelayo nje ukuthi bafowethu nihloniphe nina. Fitolaza ibona Ukuze nathi futhi sihlonipheke ngoba umculo wethu uyigugu kakhulu kunina kodwa kugcina kusicekela phansi kakhulu sigcine singayiboni into esiyenzayo uma ngabe nilokhu niqhubeka nithenga lo mculo enuthenga lapha esitaladini. Ilokho nje bafowethu engicelayo manje ngaphandle kokuthi nginicela akukho engingakusho ngicela ukuthi nje nikiyekeni bafowethu ukuthi nithenge umculo ngamafake estradini nisize nje kakhulu sithembele kunina njengoba nisithenga. Bese bengithanda ukwenaba nje mhlambe ngomlando wethu lapha esiqale khona kodwa ke ngithande ukuthi senze umehluko omncane kule DVD kunalokho kujwayelekile. Sesiside isikhathi yebo sikhona la emculweni abanye bayasazi kodwa khona abangakasazi. Saqala la emculweni sicula nomahawukela namajija amhlophe sasisagcina ke sesiwumgqumeni namagcokama namaqembu amaningi sesiyiwona. So nje bafowethu engifuna ukucacisa ukuthi umculo esoculayo uma kukhona obathinta kabi siyaxolisa kakhulu. Asisazimisela ukuthi kube khona umuntu ozothi uyahlukumezeka ngento esiyenzayo ngoba inhloso yethu ukujabulisa abantu. Loyo ongajabuli axole ngoba kukho lapho esikwehlose khona ukuthinta abanye abantu kabi kodwa inhloso yethu ukuthi umculo wethu ube into ejabulisa abantu. Ziningi ingqinamba esidibane nazo kulonyaka naseminyakeni eminingi edlule ezinye engizaziyo nabalandeli bomculo. Kodwa nje engathi kukhona akukhona kodwa esikwenze kuyinhloso yokuhlukumeza omunye umuntu. So uma kukhona mhlawumbe ohlukumezekayo ngomculo wethu siyaxolisa. Siyathembisa ukuthi sizoqhubeka simculele kahle. Sicela nje ukuthi nisisupport kakhulu mhlawumbe ngaphezulu kwalokho ebenikwenza. Nisihloniphe njengoba nathi sinihlonipha. Bese ke ukugcina ke engifisa ukudlulisa ukuthi siyahlukumezeka kakhulu sisonke thina abaculi uma kufika la endabeni zamafoni esinokuwafaka kuma CD nakuma DVD. Inhloso yethu ekutheni sifaka amafoni lapha kuma DVD ukuthi nikwazi ukusithola manje sidinga
nikhulume nathi nibuze lokho enifuna ukubuza nincome la nincoma khona nigxekela nigxeka khona kodwa-ke kube khona abanye abafowethu abangakusebenzisi lokho njengento enhle sigcine sesihlukumezeka kangangoba uye uzofisa ekugcineni ukuthi ungabusawafaka namafoni kugcine sekuluza nabantu abebezokhuluma nawe into ebalulekile nabafisayo ngempela ukuxhumana nawe ngoba kwesinye isikhathi kunabantu nje ayethi mayezwe ebhorekile ecabanga ukuthi awuthi-ke ngifonele umgqumeni awuthi-ke ngifonele ogezo awuthi-ke ngifonele mhlambe obani ngenzele nje ukuthi ngiduduze umoya wami ngabo bese kugcineni siyaphoxeka ngiyacela-ke abafowethu ukuthi amafoni esiwafaka kuma-CD nakumakhasethi sonke nje siyabacula ayi thina siwumgqumeni kuphela sonke ukuthi-ke niwahloniphe bafowethu umuntu efone ngoba kunesizathu akafuna kunento akafuna ukuyazi noma akafuna ukusitshela yona ukuze sizogcina nathi sijabulile ngaleyo nto esiyenzayo noma mhlambe futhi sihlangana lapha ngaphandle estradini umuntu akeyihloniphe bafowethu manje sibona nisihloniphe ngoba nathi siyazama ukunikeza isikhathi sokuthi nikhulume nathi kodwa egcineni uthola ukuthi abanye sebekuthatha ngenye indlela yebo mangabe udumile umuntu kulula ukuthi ethi uyayiqhenya mangabe engasazi isimo ophila ngaphansi kwaso siyakujabulela nathi ukunibona nigijima niza kuthina nisibingelela nenza yonke into kodwa khona abakwenza kube ngaphezulu ngoba ukuthi noma mhlawumbe umuntu umnikeza ithuba lokukhuluma nawe omunye efike mhlawumbe kuphoxe omunye efuna ukuthi uhlale naye kuze kuphela ama-hour amabili ugcina ungasakwazi ukwenelisa abanye ngathi njengoba nisithanda nje siyadinga ukuthi nonke futhi sinenelise ngakho-ke bafowethu ngicela ukuthi nisihloniphe njengoba nathi sinihloniphe